Ngadlwengula TV siyakubingelela kanti ya manje sikwephathela udaba olungekho luhle kahle nokushiya abantu abaningi beshaqekile. Lokhu kuze emveni kokuba kufone umlisa emsakazweni iGagasi FM kwishow kaFelix Nomini iUprising. Lo mlisa ubese ecela ubo anonymous kanti ngesikhathi efona ubese echaza ngokumhluphayo ubese vese enkulumeni yakhe ukuthi wadlwengula ingane kasisi wakhe qede wayibulala wayoyigqiba kanti akasakwazi ukuphila nalomthwalo usiyamesinda ingakho ecikhethe iGagasi ukuthi abhoboke akwazi ukuthi akhulume ngalolu daba kanti abalaleli beGagasi babese bethukuthela kakhulu babeka nabo uvo lwabo kanti mbulisi TV nansi inkulumo esicaphunele yona ezisholo yena mathupha kanti nawe ungasishela nje kuma comment uvo lwakho sizwe ukuthi uthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Sanibona mina no Felix. Ngithi angihlambuluke la. Khona into nje ibingidle isikhathi nje futhi engayenza nami eminyakeni nje edlule. Into enzekalayo lana ukuthi Ngadlwengula ingane kadadewethu yenza ugrade 7 sesencane nje lapho ku12 years. Futhi ke akusinto yenzeka ngesikhathi esisodwa lena. Ngaloko ngiphindelela nje kwingane namangazi ngachaza ngisho ukuthi kangenzwa yini kodwa ke kwenzeka kwase kuya ekutheni ukuthi ngibone ukuthi ingane sizoyikhuluma lento bazali athatha isinqumo ke sokuthi angiyithulise ingane manje ke ila kwathi ke ngabona ukuthi uyithulisa kwami ngayilokho nje ke ngabona ukuthi ngayibulala ngayigqiba kwindawo nje manje phela into engishayayo la nje manje ukuthi udadewethu yamudla lento yonke leminyaka akalali uyayicabanga lento manje nami ngoba ngikhona lana nami ngilokho ngikhumbula ukuthi imina imbangela yonke lento nalobu buhlungu abuswayo sengizamile ukuyinyangeni nami ukuthi kudlule mhlambe ngigezeke khohlwa kodwa kulungi manje angazi ukuthi mhlambe udadewethu ngamtshela kanjani noma ke ngenze njani ngayo lento niyasho sisi wakhe athole closure akwazi ukuthi angcwabe ingane yakhe ngesizothe sifanele. Are we then responsible for the disclosure? Who? Us? No, akahambe yena ngithi yena yamudla le ndaba akahamba ayoyisho emaphoyiseni. So we have to protect our source and sisiphoqa umsebenzi wethu kwaze kwanzima. Yeah. All right. We're taking more calls. We see Nompilo is holding the line. Just hang 10. Let's get over the news block, and then when we come back, we'll take your call, Nompilo. Now, if you have something to say, you can drop a voice note. We'll definitely get your voice notes and play it back. 0789342827. The comments that you've put up on our Facebook. Sure. Let's maybe go to Nompilo. Nompilo Sabona, and thank you so much for holding. No, good morning, guys. Hey, I am not okay. I am not okay at all. I am so distraught by what this guy has done. And this message is just for him. Ngiphindelela ngiyacela bhuti wami khulula umama wengane. Khulula uma wengane. I'm also a mom.
seeing the pain that this woman is going through. And this has not only destroyed umawayo, but the whole family. Ukulahleka kwengane destroys the whole family. Yeah. This message is just for him. He must please release the whole family and release the mother. Abhale incwadi, ayisho incwadi ukuthi umntwana akasekho, umntwana wamfihlaphi. Incwadi noma ngayishuthekaphi, so that they can find closure. Yena unembeza wakhe already awumvumeli ukuthi aphile. Because he's coming out because akasakwazi kushuthi nokulala ebusuku igazi lengane liyakhuluma. So uNkulunkulu uzodila naye. We are not going to be ama-judge ukuthi kuzokwenzakalani kuyena. God will deal with him. But njengamanje ngiyamcela ubhuti wabantu, if he's listening, he must please write a letter ayise la uma umntwana uzobona khona bathole ipeace, bathole closure. Yeah. Maybe Shape, you also take comfort in the fact that we've just taken it an advisement in terms of a breach of confidentiality. In a case where a crime has been committed, we have a duty to disclose, a duty to protect. So we've tried reaching out to this number. It's no longer working, but hopefully if we disclose what we have, something will be done in case where he does not come forward. Thank you so much. Yeah, cool, guys. Thank you so much. We'll take our last caller and then play your voice notes. You know, Felix, I promised myself I wouldn't cry, but what if khona umuntu wesifazane olalele njengamanje uthi gazi ngalahlekelwa ingane eyifunda grade 7, and those things scare me. Now usuyihlanganisela u1 no1, you know. We're reading all the comments. There's only so much that we can do on our side. We've been advised what to do. We've done our part. And like Felix said, in Nambai Sangen. No, but see, it's fine. See, what they do is they triangulate. They look for other related numbers related to that and the communication, cross-communication between those numbers or whatever not. But we never know. Let's hope and we'll keep you posted. Taking your voice notes now. Call us now. Ukhombana na ingane eyagqitshwa khona ukuze naye athole ukuphumula nosisi wakhe at least azi ukuthi ithambo lengane yakho ligqitshwe kuphi. Lento ilula nje Felix. Lo first lo mengabe yena first efuna ukuba msulwa, into ekufanele yenze ukusuka aye police station, mengabe efike police station ayinamaphoyisa afika achaze, abuye amaphoyisa amthathe kusasa usisi wakhe ayokhomba la egqibe khona yonke efesu nje umzimba wengane. Then emva lokho ke first usengasho ukuthi akafuna ukuboshwa adedele emphakathini. So umphakathi ke soyibonela thina ukusenze njani ngabantu abakanje kwavele naye uyasha kadinge ukuboshwa kahle kahle into ayidinga nje first ukuthi nje athole nje isibhaqi. Yeah, ngiyabonga ukhaphethe lo bhekvit. Forget, if you're listening, please reach out to me once again. Yeah, reach out to me once again. Reach out to the station. Help us help you. Yeah. Sleep better at night.